uNkulunkulu akakulonde kubusise kama kupastor channel yofliki esicela kwena nokubalekile ukuthi inamba isithe kuphela mungumlandeli wechannel. So the next thing you have to mbama kuphela ungawusimisi WhatsApp noma SMS. Sibheka la uAlondwe Ntusi @Alondwe Ntusi amen. Chaza ngokugeza ke ngolwandle. So it's not clear ukuthi ugeza ngolwandle ngamanzi olwandle usekhaya noma ugeza ngolwandle usolwandle, ngoba it may be that kunesigubhu solwandle samanzi olwandle usekhaya uqo endishini uyageza, ugeza ngolwandle nje usolwandle usebeach. So I don't know, so it's not really clear. Yabo umuntu mebuza afuna zama ukuthi ebe clear. So senze kanje, uma uphupha ulwandle sithele lo pholo uma ugeza ngalo noma ngamanzi olwandle, ngoba lento isengasho ukuthi kungenzeka kade uhlanjulula ugezwa futhi isimo sakho sizokuba ngcono noma sibe singcono. So kuyenzeka uphupha ugezwa ebusuku lele kanti vele kukhona ukwelapheka ukuphulukiswa, yabona okwenzakala empilweni yakho, kukhona ukuhlanjulula ugeza okwenzakala nje ngokukamoya. Kunezinto ezisuswa kuwena ezimbi lezi ubunzima, yabo iletho ubunzima. 2 ngokujwayelekile uma uphupha amanzi olwandle ngaba uphola uma ugeza ngawo, bese ngakhomba ukuthi kumele nje usukume uzinge nje isikhathi sokusihlambulula ugeza amathunzi noma ichitho okanye isinyama usebenzisa lona olwandle, yabona, noma amanzi olwandle noma uvasho olwandle. 3 omunye ngibheka kanje ngathi kwesinye isikhathi umphupha amanzi olwandle kuwuphola uma ugeza ngawo, ngoba lungasho ukuthi ngenzeka isimo sakho sizolunga siphinde sibe ngcono uma ungawasebenzisa lamanzi olwandle ukugeza. Futhi ngoba angithi abanye abantu uyayatshengisa ukuthi hayi mhlophe amanzi emvula ukuze be right, omunye uyatshengisa ukuthi amanzi esiphethu ukuze be right, omunye uyatshengisa ukuthi geza amanzi olwandle. So maybe the only healing or the only method of healing for wena njengamanje khona ukuthi usebenzise amanzi olwandle. Number 4 kuyenzeka futhi uma amanzi olwandle ngoba uphawu olusho ukugeza ngawo usolusho ukuthi kuyenzeka ukuthi ngeke uhambe kuphi olwandle uyozihlambulula khona, uyogeza khona, yabona, osisi isikhwakhwalala olwandle uyohlambulula idalo mhlawumbe olwandle, kodwa uyozihlambulula wena olwandle, yabo, ukuze kuhlambuluke mhlawumbe lemimoya efuna ihlambuluko noma izidalo efuna ihlambuluko ezikuwebo. So ke sukuma ke ubheka besibheka la uphupha ugeza ngolwandle noma ugeza ngamanzi olwandle, yabona, uNkulunkulu akathele mase.